Khona kwethu lapha kule ndawo eyingcwele kaNkulunkulu singabantu abalandela umoya wasezulwini. Lo moya wawungaziwa umuntu kulelizwe lonke laKwaZulu nakulo lonke elaseMampondweni kuze kuyoshaya kwelamaswazi nakulo lonke lelizwekazi lase-Afrika. Abantu baqala ukwazi ngoShembe ukuthi kukhona umoya osibonayo, kukhona umoya osibhekile, kukhona umoya olalelayo noma siyakhala noma siyahlupheka, uyasibona noma sethwele kanzima, uyasibona aweneme ngakho konke lokho. Kodwa akekho umuntu owayewazi kuze kube isikhathi uShembe ayesezofika ngaso kule lizwe lakithi. Abelungu kube iminyaka engaphezulu kwama300 befikile lapha kule lizwe nabe inkonzo naba bezothatha umhlaba njengoba namhlanje umhlaba wabantu usasezandleni zabo. Kodwa singazi ukuthi njengoba kusehlela lokhu okwakusehlela ngokufika kwabelungu, ukuphucwa kwethu umhlaba, ukuphucwa kwethu zonke izinto ezazigugu kithi, nokuphucwa kwethu amasiko ethu nezindlela zethu ezinhle ezazikhona ngaleso sikhathi. Kukhona umoya oyibukayo lento ongayithandi. Uze kwaqala ngesikhathi uShembe esezofika kule lizwe lakithi. Kwakhona umoya ophephethayo lonke lelizwe kakhulu laKwaZulu. Kusukela ngeminyaka yawo-1906 wahambe ungena kubantu, ukhuluma kubo, uvela kubo, uthi konke lokhu okukhona esikhalayo ngakho nesihluphekayo ngakho nokusindayo ngoba abantu babekhala. Kwase lokhu kwafika abelungu, abantu abazange bebuye bekuthola ukuphumula, babehlupheka nje kakhulu. Nenkomo yabo ababenayo yathathwa, nenhlabathi yabo ababenayo yathathwa, namasimu abo ababenawo athathwa, nezingane zabo ababenazo zathathwa, nobukhosi babo ababenakho obuhle nemithetho yabo kwahlakazwa zonke lezo zinto zaphela. Abantu babekhala nje kungaziwa ukuthi kuzokwenziwa njani, namadoda esephelelwe ngamandla azama ukulwa ngemkhonto nangezikhali ezinye ezazikhona ngaleso sikhathi, kodwa konke akwangasiza. Sehluleka nje namaZulu ehluleka, namamponda ahluleka, bonke abantu bahluleka. Kuthema kudlula lapho amadoda lawo okwakungabe kwethenjelwe kuwe ukuba azohlangana kube khona kuzamayo ukwenza ukulekelela isimo, avikele abantwana bawo, avikele amakhosikazi awo, nawo athathwa ayiswa emayini koKhimbali
nakwezinye indawo lapho kwakuvele khona izinto ababezifuna laba abamhlophe ababefile. Kwasala ke amakhosikazi ewodwa ekhala neinganyana zawo zizodwa zikhala. Zikhalelo yise amakhosikazi ekhalela abayeni bawo. Ekhalela abantwana bawo ababethathile. Ashiwa engenalutho. Ashiwa engabhekwe muntu. Nemizi yasala iyodwa abanumzane ababeyibhekile. Bengekho bechithekile bethathiwe bayiswa koKhimbali nakoGoli nakuphi nakuphi. Uma ke uqala uvela lo moya ngaleminyaka engishoyo uthi konke lokhu okwenzakalayo sekufike isikhathi sokuba kuzohamba kuhambe kuphele. Baba baningi abantu ababeyibona lento uma bebuza ukuthi kuzophela kanjani lo okhuluma nabo uthi ukhona umuntu ozayo ovela ezulwini ozofika phakathi kwalelizwe afike azesule zonke lezi nyembezi zalaba bantu abakhalayo afike abethule yonke lemthwalo abayethwesiwe afike abalamlele kulo lonke lolusizi asebehlale kulo iminyaka engaphezulu kwamakhulu amathathu. Neingane zabo zizobuya nabayeni babo bazobuya nemizi yakithi izobuye yakhiwe nobukhosi bakithi buzobuye buvuswe kabusha njengoba bakuvele bunjalo. Umuntu wokuqala ukuba ngizwe indaba yakhe naye owayengenwe ilomoya owaqala ngalezo ikhathi zawo 1906 wakade kuthule nje kungekho lutho kungekho siprofetho kungekho sethembiso somsindisi kungekho sethembiso sokuvuswa kwemizi kungekho sethembiso sokwesulwa kwenyembezi. Kunalokho bonke abantu babethutheleka kulezi indlela ezase zineminyaka engamakhulu amathathu zikhona lapha kulomhlaba. Angazi ke abanye abantu baye bethi umoya kaJesu lo owafikayo wakhuluma nalabo bantu engikhuluma ngabo ngale minyaka engishoyo. Kodwa kuye kungimangalise lokho ngoba abantu abafike bekhuluma indaba kaJesu lapha kulelizwe base beneminyaka engamakhulu amathathu. Ngisho ke kulelizwe lase-Afrika engaseningizimu ngenhla ingaphezulu kwamakhulu amathathu iminyaka. Kodwa kwakungekho umuntu obona isibonakaliso sokuthi ukhona uNkulunkulu ozwayo nokuthi mayezwa uthini ngalolu sizi olusehlele. Uthini ngokuchithwa kwemizi yawo baba. Uthini ngokuphucwa kwethu umhlaba. Uthini ngokuphucwa kwethu konke okuhle sasinakho. Uthini ngokuhlakazeka kokhosi. Kuze kwaba ngalesi sikhathi sale ndoda engishoyo ngeminyakana embalwa sekuzofika uShembe. Le ndoda kwakungeka kwaNkabinde endaweni yaseNquthu. Lo muntu waye umshumayeli kwelinye lamabandla inkolo ezayifike nabo abamhlophe osozimishini. Uthe elele ngelinye ilanga wayesebona isibonakaliso. Kwafika umuntu kuye wathi makahambe aye ezintabeni zasobonjeni afika linde khona athandaze izinsuku ezithile nobusuku obuthile. Lo muntu kuzothi emva kwaleso sikhathi bese efika ekhuluma naye kukhona afuna ukumthuma khona.
kodwa ekhuluma naye ngamboni lo muntu. Isikhathi leso okwaqala ngaso lo moya engithi waliphephetha lonke lelizwe lakithi. Kwaze kwayofika kwelamampondo, kwayofika kwelabasuthu. Uma lelizwi likhuluma nonkabinde kanjalo, uJohani wathanda ukungakuzwa kahle lokhu elalikhuluma. Wabuka izinto anazo, wabuka isikhundla sakhe ebandleni, wabuka abantwana bakhe ukuthi uzohamba kanjani ayezweni elikude kangaka ashiye zonke lezi zinto zodwa. Abantwana bakhe bazosala nobani? Umuzi wakhe uzosala nobani? Isikhundla sakhe abaphathi bakhe bazothini ngaso? Wayesehlala ke nje waqinisela kangavuma kuya lapho izwi elalithi kaye khona. Kwadlula isikhashana labuya lelizwi, kodwa selibuya lingasamncengi. Uthi waqala wabona ngesibonakaliso umoya oyisiphepho uhambe uphephetha zonke izinto eziphambi kwendlela yawo. Neyihlahla uyisiphula, nemizi uyiphephula yonke into. Uthi la selithi kuye uyawubona lo moya na? Uthi ngathi ngiyawubona. Uthi lathi njengoba ubona nje uzofika lapha nakwelakho ikhaya. Le mizi oyibona iphephuka kanje, nowakho umuzi uzoba njalo. Nezakhe ingane zizophelela kulomo. Ngasimanga sini na ngoba awufuni ukuthi uhambe uye lapho ngikuthuma khona. Ukhathalele uthando lweingane zakho, ukhathalele uthando lomuzi wakho, ukhathalele uthando lwesikhundla sakho kunezwi lami ngikuthuma lo. Zonke ke lezi zinto zizophela, lo moya uzofika uyiqede zonke. Uma ungakwenzi lokho engikushoyo. Wayesethuka ke sehamba. Sekwenza lokhu uNkulunkulu ayekusho kuye. Esefika lapho kwakuthiwa akahlale khona, wahlala walinda. Emva kweinsuku ezayibaliwe ukuthi akahlala linde, uNkulunkulu uzofika akhulume naye lokho athanda ukukhuluma naye. La selifika lelizwi lithi kuye, ngikuthuma emadolobheni amabili, ngelaseThekwini nelaseMgungundlovu. Hamba ushumayela utshela abantu ukuthi ukhona umuntu ozayo ovela ezulwini. Lo muntu kafani namuntu osewake wabakhona emhlabeni, akafani namuntu futhi okhona emhlabeni. Ngaphandle uyafana nabantu bonke ngesiqu sakhe, kodwa ngaphakathi umoya wakhe uNkulunkulu. Uzofika kulelizwe, afike akhulume nabantu, afike abesule inyembezi zabo, afike abethule imithwalo ebesindayo, afike anqamule ukuhlupheka konke abantu abakhona. Wathi nombuso lo okhona, uma esefikile lo muntu kobe sekuqala kokuphela kwawo. Wakhuluma nje izinto eziningi, nendaba yaleli bandla walikhuluma, nendaba yomuzi wasekuphakameni wayikhuluma, nendaba yesabatha wayikhuluma. Uthi ke lo muntu kuye, ngiyakuthuma hamba ke, hambe ushumayele kulezi indawo ezimbili. Wayesehamba ke lo ndoda wakwaNkabinde, kodwa ekufikeni kwakhe lapha eMgungundlovu kwaze kwaba kuhle. Abamhlophe bathanda ukumxakazisa mabeyizwa lento ayikhulumayo, ukuthi uNkulunkulu akaneme ngendlela abaphethe ngayo abantu. Sekufike isikhathi lapho lo mbuso wabo azonqamla khona. Babe ngazi ukuthi ukhona obabukayo ezulwini konke ukwenza kwabo abakwenzayo phezu kwabantu, ongayithandi yonke lento abayenzayo.
bamxakazisa ke lo Nkabinde bamfaka ejele bamthethisa icala uma sekufikwa enkantolo bethi bayamkhulumisa wabuya waphinda khona lo uthe kugcina base besola ukuthi uyahlanya sebemthatha sebemisa einhlanyeni sibedlela seyinhlanya odokotela bafike bamhlola beyinhlanya bathola uyaphila lo muntu kanalutho base bebhala umbiko sebebhalela inkantolo eyayimlethe kubo sebethi cha lo muntu sesimhlolile uyaphila kanalutho abangakwazi ukuthi bazombopha bemenze njani nokuthi bazomenze njani base bemdedela ke kodwa abamdedela bemexwayisile ukuthi hamba ungabheke emva ungabuyi uphinde tholakale ushumayela kule ndawo buyela la uqhamuka khona wayesehamba ke eya eThekwini nakhona esefike eShumayela angazi ke khona ukuthi kwaba njani kodwa engikukhulumayo ukuthi silandela indaba yalowo moya wasezulwini owabona izinyembezi zawo khokho bethu nawo babamkhulu bethu wabadabukela wehla wakhuluma namadoda alelizwe wawenzela isethembiso sokuthi ukhona umuntu ozofika ovela ezulwini ozofika asilamlele kukho konke ukuhlupheka okuphezulu kwethu nokwakuphezulu kokhokho bethu umoya wasezulwini kodwa lo moya kwakungasiwo umoya wombuso wasemhlabeni kwakuumoya wombuso wasezulwini kwakuumoya obungcwele kwakuumoya odinga ukuthi ukuze sesulwe lezi nyembezi ufanele siyeke okubi senze ukulungile ningakukhohlwa lokho maNazaretha ukuthi njengoba silapha enhlangakazi yebo umoya osibizileyo nesiulandelayo umoya esiulandelela ukuthi usikhulule kuzo zonke inhlobo zokuboshwa esikuzona kuzo zonke inhlobo zokuhlupheka esikuzona kuyo yonke inhlobo yemthwalo esicindezela usesule nazo zonke inhlobo zenyembezi ezikhona kithi nesikhalayo enyameni nesikhala ngaphakathi kweinhliziyo zethu kodwa uma lo moya uzosebenza kumuntu kuyadinga ukuthi akushiye okubi azilahle izono zakhe ahlukane nezindlela ezimbi ezingathandwa uNkulunkulu baningi abantu abezayo kuleli bandla kusukela emlandweni walento engikhuluma ngayo wokuthi emva kweminyaka ethile sihluphekile lo uNkulunkulu wasekuphakameni uyena yedwa owavela wazosesula izinyembezi wazosethula imithwalo wazovuselela izinto zakithi esasithanda balilandele leli bandla ngalokho kodwa bekhohlwe ukuthi ngaphezulu kwakho konke lokho indaba enkulu ngeyokulahla izinto ezimbi leli bandla lamaNazaretha elalizoyisebenza nalo uNkulunkulu wasekuphakameni ayezoyisebenza kulomhlaba wakithi kafikanga uShembe wathi abantu abembathi ingwemhlophe bemlandele kuphela nazo izono zabo bengaziyeli wafike wathi uma uNkulunkulu nithanda anisize lahlani izono
hlukanani nezinto ezimbi enizenzayo. Wazibala ke ngamagama azo. Nina niyazazi njengoba nikhona lapha ePhakameni. Ningakukhohlwa lokho. Ningagcini nilandela kuphela igama lokuthi silandela uNkulunkulu wawo baba owakhumbula izwe lakithi, wavuselela ubukhosi bakithi, waqoqa amakhosi akithi, wavusa imizi yawo baba bese nigcina lapha. Ngaphezulu kwalezi zinto lo Nkulunkulu owanibizayo wayethanda ukuba nisuke ezonweni, nisuke ebumnyameni, nikwazi ukwehlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Ninamathele kokuhle, okubi nikulahle. Ningakukhohlwa lokho. Iyona ndaba engayikhuluma ukuthi lo Nkulunkulu wasePhakameni akusiye uNkulunkulu wawo baba kuphela, akusiye uNkulunkulu wawo khokho bethu kuphela nowamakhosi akithi, nowamasiko akithi, kodwa uNkulunkulu wokulahla izono. Nale ndlela sekuPhakameni indlela yalokho. Uma uthanda uhamba ngalolu uhambo lwasekuPhakameni, usuke ushiye indaba enkulu. Uma ukhumbula lezi ezinye izinto kuphela, lokho engikushoyo ukhohlwe ukuthi uhamba ngendlela yokulahla izinto ezimbi, yokulahla izono, yokulahla amanga, nokweba, nokuthakatha, nomona, nenzondo, nokuziphakamisa, nobunyoka, notshwala ungabe usaphuza, nogwayi ungabe usawubhema. Inhliziyo yakho uyibeke ezintweni ezithandwa uNkulunkulu kuphela. Uma lento engikhulumayo uyikhohlwa, kodwa uthi ungumlandeli kaShembe, usuke ulahle into enkulu kakhulu. Usuke ukhohlwe into enkulu kakhulu ngendaba yalolu hambo lwasePhakameni. Abantu ba